Abafanatheboys season 9 episode 1 uphumile. Manga bomusha kule channel noma awazi ukuthi yini Abafanatheboys, ngikuzwela ubuhlungu, kodwa down in the description ikhona ilink yaseSasinati-Studio. Uqale episode 1 uze uyofika ku episode asazi uyosifica nini, kodwa uncinge kancane usilandele kancane. Episode 1 uphumile ka season 9. Nawe uma ungakawubuki episode 1 uyasala, ngoba ngolwesithathu sikhipha episode 2 wabafanatheboys. Ntando noma amasosha abuyile. Ntando ufuna ukubuyelana noloya uBlade akezwe machine. Siyambona uBlade akezwe machine. There's a new girl la uFatima namaqhubu khona babuthuma esitolo. uFatima siyambona babuthuma esitolo uFatima. There's this new girl eqala ukuvela la ekhomba ukuthi uFatima babe namaqhubu. uFatima usabamba amaqhubu ango-2018 and ugela ukukhombisa sengathi hayi uyashisa, sazomnika inkinga uFatima umncanyane wesibili. Asazi-ke noma naye untombazane ofikayo usazokhoza idrama, but down in the description izibukele wena. Siphinde simbone uFatima eziphilela i-soft life ngemali athunywe ngayo utamatisi. Udlele i-soft life, ufike esitolo usekhohliwe. Siphinde sibone laphana uBlade ngasezwa mshini. Fika uNtando enza dume ngazo amasosha epiano, ezenzele zamasosha epiano just to warm up. Nangu uBlade akezwa mshini. Athi uNtando zenze indoda naye adliwe inqindile, but-ke kusezokukhulu ngokuphuthelo episode 2 ka season 9. Sticks negenge yakhe bazobe benza amanga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi usilandele eduze, ngoba manje sikhala ngempela-ke. Manje kuyagijima, manje kuyahanjwa. Music video, kuno-music video wabafanatheboys ozayo, noma singathi amasosha noma singathi Abafanatheboys, but nazi ukuthi Abafanatheboys, but sekukhona Abafanatheboys namasosha nanazwane nama-tracks akashisayo. Yabona yonke into sazoba mnandi. Subscribe kule channel, thanda kakhulu. Danko. Soft life kumdala sifuna nabazali bethu semakhaya, engathi siphumelela sibashiye emkhukhwini. Hlale nabotere mhlanga sithi shikitha, fike nabo kama mphela bethi yeah wena nake sasa lakho kuze uthole i-soft life. I-soft life, ayi soft life, i-soft life. Soft life kumdala sifuna nabazali bethu semakhaya, engathi siphumelela sibashiye emkhukhwini.